Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu sipha ithuba lokuthi namhlanje siphinde sihlangane. Siyambonga kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Ngiyafika nje besikade sibizwe inkosi, besile enkosini ifune bonke abefundisi besizwe sayo. Besihlangene khona ke kunezinto azikhulumayo waqeda ke ngisanda ukubuya nje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, bangcwele akekho njengaye, akekho futhi ofana naye. Ngiyafisa ke ukuthi ngithi asigoqe sikhuleke, siqale inkonzo yethu, siqhubeke la sigcine khona izolo. Sakhumbula izolo besikhuluma ngani? Besikhuluma ngokuthi uNkulunkulu uma umesaba uyenza intando yakhe, uyawuzwa umkhuleko wakho. Uma umesaba ungenazo izono, uyawuzwa umkhuleko wakho. Kodwa uma unezono zingavunyiwe, ngiwaridi ngalabantu abaqhakambisa ukuthi ngathethelelwa izono ebengazange azivume. Wathethelelwa kodwa akazivumanga. I just don't understand. Ukwenzeka kanjani lokho? Ngoba kulona ivangeli engilifundisiwe. Uthethelelwe kanjani izono ungazivumanga? Ngiyabuza mina. Ngoba phela Izaga 28 verse 13 uthi ofihla iziphambeko zakhe, ofihla kanjani? Ongazikhulumi. Ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela. Yikho imkhuleko yakhe ingaphumeleli nje. Usiqhoshela ngokuthi usindisiwe, uthethelelwe izono kodwa ukwazi uyivuma. Ziyavunywa izono. Yini indaba izono zivunywe? Yini indaba izono zivunywe? Ngicabanga ukuthi ufuna si-addresse leyo issue. Zimbili izinto ezidala ukuthi izono zivunywe okwamanje, zimbili. Mhlawumbe zizobuye zikhule, uNkulunkulu ambule ezinye, kodwa okwamanje zimbili. Angazi uma ngizozikhava zombili kule nkonzo noma isibili ngizoyikhava kusasa. Uma futhi uNkulunkulu esengitshela khona esinye isizathu ngizoza naso. Kodwa izolo besikhuluma ngalokho ukuthi omesabayo ayenze intando yakhe. Yiphi intando yakhe? Vuma izono. Vuma izono. Ofihla iziphambeko zakhe ngeke aphumelele, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Ngavele ngakhumbula amaHubo 32. Yawazi amaHubo 32 athini? AmaHubo 32 akhuluma isimanga ngezono. Akhuluma isimanga athi ubusisiwe isiphambeko sakhe sithethelelwe, osono sakhe sisibekelwe. Manake uma sithethelelwe kusho ukuthi khona into oyitholayo ekutshela ukuthi unjani uthethelelwe. Njengoba inkosi uJesu yayisho, ithi ukukholwa kwakho kokusindisile, ithi uthethelelwe izono zakho. Mina ngifuna labantu abangazivumeli batshele obani ukuthi bathethelelwe. Athi uvesi 2, ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko. Wazi kanjani ukuthi akakubaleli ningaxoxanga naye? Wazi kanjani ukuthi akakubaleli? Sixoxa naye phela ngomuntu ambekile. Busisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko kungekho nkohliso emoyeni wakhe. That person is blessed. Ubusisiwe. Wazi kanjani Jehova akakubaleli isiphambeko? Ngoba isono sivumile. Wahlanzwa egazini likaJesu. Wawuza umahluko. Abanye bathi ngizwa umzimba usulula kanti isono siyasinda. Athi omunye ngizwa injabulo engakhulumeki ngaphakathi. That's a sign, uphawu lokuthi uthethelelwe. Noma uma uzivume kumuntu onikezwe amagunya, uzokutshela uma eqeda ukukhuluma nawe athi usuthethelelwe izono zakho. Ngingimuzwa ubaba uNsibande isho leyo nto. Athi uthethelelwe izono zakho. Angazi uma wena usakwamuzwa. Yikho ngiqale ngathi umuntu onikezwe amagunya uyakutshela athi uthethelelwe, ngoba nenkosi uJesu yayisho njalo.
ngisafuna leli verse uJohn chapter 20 lasinikezwe khona amandla enibathethelela izono verse 23 enibathethelela izono zabo bathethelelwe nenibabamba ngazo babanjiwe. Asikhulumi ngamaqhubu la, sikhuluma ngomuntu obanjelwe isono sakhe noma enibathethelelayo. So masiqeda ukukhuleka nawe ngiyakutshela ngithi usuthethelelwe, inkosi uJesu sikuthethelele ngenxa yalelizwi igunya engilinikeziwe enibathethelela izono zabo bathethelelwe nenibabamba ngazo babanjiwe. Ingakho ngiqekelela ngawo wonke amandla makukhona into oxolisa ekhaya lezwi ngiphendule ngithi siyakuxolela. Sinobani? Sinalo ongigibele ngoba unginikeza amandla okukuthethelela. Siyakuxolela. Wona uPaul uma ngithi ngiyakuxolela, uma ngithi ngiyakuxolela ngikhuluma ngami ngedwa, kusho ukuthi anginalo iqiniso lokuthi uyakuthethelela lo ngigibele. Kodwa mina njengomuntu ngiyakuxolela kodwa angimazi yena. Futhi awukwazi ukungikhwirisha, awukwazi futhi ukungijezisa. Ngoba umazi ukuthi utheni ngize ngithi ngiyakuxolela. Ngoba mina nginikezwe futhi ukuthi noma umuntu angangona kangaki angomthethelela. Angomthethelela bani? Mina. But uma sesihlangene nalongibele siyakuxolela. Ngoba useshilo yena ukuthi uyakuthethelela, ukuthi awumuzwa. Mina mangithi siyakuthethelela, siyakuxolela, noma ngithi usuthethelela izono zakho, kwamukela umbongo uNkulunkulu uhambe ungabe usona. Uhambe ungabe usona. So kuJohn chapter 20 verse 13 enibathethelela izono zabo bathethelelwe nenibabamba ngazo babanjiwe. Awanekwake noma ubani lawo malungelo kukubiza ubungcwele phambi kaNkulunkulu. Ngoba uma ngikuthethelela mina kanti yena akakuthethelele, wena uhambe wazi ukuthi uthethelelwe, izono zakho zobekwa kimi, imina engothwala icala lokukuthethelela ungathethelelwe. So akulona ivesi lokudlala noma lokusho noma ubani noma ukuthi kusho noma ubani athi uthethelelwe. Nami ngiqikelela, ingakho ngikufundisa namhlanje. Ngokunginaka ukuthi ngitheni, ngithe ngiyakuthethelela noma ngithe siyakuxolela. Uma ngithe si kuyiplural sibaningi kushuthi mina nalo ngigibele. Mangithe udinga ukukhala kuyena, ungabusakhala kimi. Kuye ukhale, Nkosi ngithethelele. Naku ngizobaba uNsibande engithethelela yedwa, kanti wena Nkosi Jesu ushonephi? Angazi noma yakuzwa lokho. Ngikufundisa inkonzo yokuvuma izono namhlanje, iphatho obungayazi ejulile. Ake ngithandaze ngoba sengijahe ukuya laphaya kanti angikakayi. Ukhumbuleke bengichaza uMahubo 32 verse 1 and 2, ubusisiwe siphambeko sakhe sithethelelwe. Sithethelelwe ubani? Verse 2, ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko, kungekho nkohlise emoyeni wakhe. Ngamanye amagama, ubusisiwe uNkulunkulu engasakubaleli isiphambeko. Kuzokwenzeka kanjani angakubaleli engakutshelanga? Kufanele akutshele. Uma ungatshelwanga uyena uzotshelwa umntwana wakhe omele yena. Ugade lithi kungekho nkohlise emoyeni wakhe. Kusho ukuthi ugade ungakhohliswa uSathane emoyeni wakho athi uthethelelwe kanti awuthethelelwe. Makungabikho nkohliso emoyeni ake ngithandaze Nkosi yami, zingene kakhulu inkonzo kanti angikakathandazi. Asiguqe sikhuleke bazalwane. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo. Ngiyohlala ngilibonga Nkosi ngoba wangenza ngafanela izulu ngokungifela esiphambanweni. Usenze safanela. Uma sikwamukelile usinika amandla okuba ngabantwana. Khuluma ke Nkosi uzambule ngenkonzo yokuvuma izono ngoba ngiyabona usungenile kuyona Moya Ongcwele. Moya Ongcwele uyasazi, uyakwazi sikudingayo. Siyabonga
uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Ngigcine-ke nginombuzo, but before ngiyembuzo yena ngifunda ivesi elisekelo Matthew chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayathiwa abantwana bakaNkulunkulu. Silapho kahle kahle. Babusisiwe abalamulayo Matthew chapter 5 verse 9. Bese sigqoma-ke sesiya lapha-ke kuHezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna ukuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi kepha ngimfumananga. Abanye abafunyanwa ngoba izona bazivumile. Abanye abafunyanwa ngoba babiziwe kodwa bebengakathunywa base bezithuma bona. Khumbula Isaya umprofeti chapter 6. Wambona uJehova namaserafi. Wayesezikhalela wathi maye mina enginezindebe ezingcolile ngihlezi phakathi kwabantu abandebe ezingcolile. Wayenzani lapho? Wayivuma isono sakhe sokuhleba, sokuthuka, sonke isono solimi ngoba uthi izindebe ezingcolile. Wayivuma izono zakhe zolimi. uNkulunkulu wayesethumela elinye lamaserafi lathatha ilahle elivuthayo e-altare ngodlawo lazolibeka emlonyeni wakhe. Lathi bheka lokhu sekususile izono zakho, uthethelela izono zakho. Angazi noma siyayizwa lento. Kufanele kube khona ukutshela ukuthi uthethelelo. Angazi mina ukuthi utshela ubani wena uthethelelo. Ubani okutshelile? Kufanele kube khona okutshelayo. Yasho-ke ingelosi Isaya uthi ngase ngizwe lithi siyothuma bani? Ubani oyakusiyela na? Uthi ngathi thuma mina Nkosi ngikhona. Nginenkinga-ke ngihlale ngisho uma ngikhuluma leli. Angazi noma lalivele likhona lelizwi engalizwa ngoba enezono noma lalingekho libona ukuthi useyaqualifya lase lithi siyothuma bani na. Wena uqala kanjani umsebenzi kaNkulunkulu ungazivumeli izono? Uwenza kanjani? Awungixoxele. Uwenza kanjani umsebenzi kaNkulunkulu izono zakho zingavunyiwe? Asikhulumi ngokuvuma izono ekamelweni. Ngitheke kunezizathu ezimbili ezenza izono zivunywe. Mhlawumbe siqale ngaso lesi sengize ngavele ngangena kuso salabantu abathanda ukuvuma izono ekamelweni. Ukuthi izwi leNkosi lithini ngokuvuma izono wedwa wesithe na. Isaiah 59 verse 1 and 2. Izwi leNkosi lithi verse 1 and 2 Isaiah 15. Bheka isandla sikaJehova sifinyeziwe ukuba singasindisi. Ukufinyeza yini? Ukugodla. Asigodliwe, asifinyeziwe ukuba singakusindisi. Nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa, ayigcwele isigonogona indlebe yakhe, ayivalekile ukuba ngezwa. Verse 2. Kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. So izono ziwudonga. Izono zivimba ubuso bukaNkulunkulu. Izono zisitha ubuso ukuba angezwa. Uyakhumbula efika ensimini yase-Eden, Genesis chapter 3 chapter 3. Uthi Adam, uphi na? Udlile yini kulowo muthi engathi ungadli kuwo? Akasamfice endaweni yakhe. Uthi Adam, ngicashile, ngizwile izwi lakho ngacasha. Usiyabona umuntu onezono akakwazi ukucommunicate noNkulunkulu. Umfundisi ongavumeli izono akakwazi ukucommunicate noNkulunkulu. Sicommunicate noNkulunkulu ngoba sivumela izono. For example, uzakimi uzocela umkhuleko angithi. Bangaka abafundisi asebekukhulekele. Uyalithola usizo. Indaba ungalitholi. Awuzivumeli izono zakho.
mhlawumbe naye futhi umfundisi akazivumanga izono zakhe, ngoba ukube zivumile ubezokufundisa nawe ukuthi vume zakho kuze ugcine ukwazi ukucommunicate noNkulunkulu. Mina-ke mawuza kimi ucela umkhuleko ngizokunika uRoma 10:9 ngoba uzovuma uJesu ukuthi uyinkosi bese ulalela umkhuleko olandela lapho bese uyasizakala. Simple as that. Zivume izono ngoba izono ezingavunyiwe ziyinkinga emangalisayo. Uthini umpostoli Paul endodaneni yakhe kaMoya uTimotheo uqala chapter 5:22, ungasheshi ubeke izandla noma kubani futhi ungahlanganyeli izono zabanye uzigcina ube mhlophe. Asisheshi sibeke izandla kumuntu, uzohlanganyela izono zakhe mfundisi wami. Mshisa uRoma 10:9 qala before ubeke izandla phezu kwakhe. Emva kwalokho umadvise kufanele avume izono zakhe, ngoba uma uvela ubhade umuntu nje azokushaya amadimoni, akushaya uhambe kancane. Akabekwe izandla umuntu engavumeli izono, ngoba nomkhuleko wakho ukhulekayo awufinyelele ezulwini uma wena ungazivumeli izono. Uma uzivumile-ke wena, yena lo mkhulela engazivumile, uyakuza uNkulunkulu, kodwa kuba sengathi isandla sakhe sifinyeziwe kanti asifinyeziwe. Izono zalo muntu zisitha ubuso bukaNkulunkulu, zidala uNkulunkulu angamsizi, akakwazi ukumsiza. Esinye-ke seyizathu leso ukuthi kufanele sidilize udonga phakathi kwethu noNkulunkulu. Kufanele siluwise udonga. Mawusuzivumile izono ungabuyeli kuzo, funa wehlelwe okubi kunalokho. Washo njalo uJesu kuJohn chapter 5:14. Emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini wathi kuye, bheka uphilisiwe, ungabe usona, funa wehlelwe ngokubi kunalokho. Abanye bagqilazekile ezonweni ngoba banele bazivuma babuyela kuzo. Ungabisabuyela kuso isono, ungalingisi inja ehlanza umhlanzi buyele kuwona. Ungalingisi ingulube egezwe maqede buyele odakeni. Vuma isono uhlukane naso ukuze uthole umusa. Ngicaphunile kwiZaga 28:13. Ofihla iziphambeko zakhe ngeke aphumelele, kodwa ozivuma azishiye uzothola umusa. So izono kuwe ziwudonga. Ukuzeke lolu donga lulunge, lolu donga lungakuphazamisi. Udinga omunye umuntu ozoba nenhlanganyelo naye bese igazi likaJesu lenzani? Liyakuhlanza. Johana uqala chapter 1:7. Kepha uma sihambe ekukhanyeni njengalokho yena uqobe esekukhanyeni, khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu indodana yakhe, lasihlambulula ezonweni zonke. Lisihlambulula masinenhlanganyelo nomunye. Uhlanganyele nobani wena? Hayi ngiyayibuzela nje, uhlanganyele nobani? Izandla ziyagezana. Akwazi ukugeza isandla sodwa, asikwazi ukugeza esinye. Asikwazi ukusigeza sona, nqondo kusho njalo. Kodwa mase zimbili ziyagezana. So-ke sidinga ukuhlanganyela omunye nomunye bese igazi likaJesu liyasebenza. Asihlanganyeli kodwa sibe singageziwe sonke. Kufanele kube ogezile ukuze umkhuleko wakhe ufike akunxusele. Akushintshwana usuthi nami-ke sengifuna ukuvuma sengikhulekele, nami sengiyavuma uzongikhulekela. It doesn't work that way. Uya kumuntu osezivumile izono zakhe. Akudingi ngize ngichaze ngithi ufundise wagcotshelwa lokho, ngoba izona azifani. Kunendlela ezivunywa ngayo futhi kunendlela ezikhulekelwa ngayo. Ngikhuluma ngezono. So vumani izono zenu omunye komunye nikhulekelane, ngoba umkhuleko namandla wokukholwa
uthi noma umuntu enzile izono uyathethelelwa zona. Ufuna ukugcina ngalelo verse kaJakobe chapter 5 verse 15. Umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. Inkosi imvuse noma enzile izono uza kuthethelelwa zona. Umkhuleko wani wokukholwa. Ngakho vumani izono omunye komunye nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Umkhuleko oqinileyo olungileyo unamandla kakhulu. Asihlaleni silungile singcwele inceku zikaNkulunkulu. Kuze noma yinini umuntu mayefuna ukugeza, efuna ukuthulula umthwalo wezona kuthola uready. Ngoba uma uzozenza ready kanti awukho ready, uNkulunkulu uzokunamathelisa izono zalo muntu zihlale kuwe. Washo njalo kimi, wathi ngamvumisa umuntu izono kanti kukhona ngikhumbuze izona noma khona engisenzile. Ngoba uzothatha izono zalo muntu ngoba uvume ngokukholwa amthethelela bese azithwese phezulu kwami. Inkonzo ejulile le ayingiyelwa ngobuso. Hayi awuyi ngobuso. Uya ngokunikwa uNkulunkulu ilungelo lokuyenza. Umkhuleko wolungileyo unamandla. Ngiyithanda le verse 15. Umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. Inkosi imvuse noma enzile izono uza kuthethelelwa zona. Ngakho vumani izono omunye komunye nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Ngoba umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla kakhulu. Khumbula-ke ukuthi sitheni kuJohane, sithe lapha ku1 John chapter 1 verse 7, kepha uma sihambe ekukhanyeni njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu indodana yakhe lesihlambulula. Ngifisa ukuqhubeka la sibuyele kuverse 5 ngokugcinwa inkosi kusasa, sibuyele kuverse 5 size siyogcina kuverse 10. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngathi sisesikoleni ke manje sizoqala phansi siyafunda indaba okuvuma izono ngoba abantu abayizwa kahle. So sisakhuluma ngezathu esisodwa, sivumelana izono komunye na. Ngoba wami umkhuleka ufike ezulwini. Izono ziwudonga, izono zingivimbile. Ngingaqhosha nje ngisho onkini ngithi ngithethelelwe izono. Mangazange ngivume, forget. Ayivela ukhohlwe nje mntaka baba. Abanye babhabhadisiwe, izona zivunywanga. Kodwa babhabhadisiwe. Mina ngi-understand. Kodwa ke usufike la ulizwa khona iqiniso lenze ngoba iqiniso lizokukhulula. Baba uNsibande uyavalelisa ukuthi asigoqe sithandaze. Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siphambe kobuso bakho. Siyabonga Nkosi ngale nkonzo, siyakubonga kakhulu. Uyasikhanyisela ngendaba yokuvunywa kwezono. Khazimulisa-ke igama lakho, bonakalisa amandla akho. Ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike bese ngivalelisile nokho akuvimbi ukuthi ngiphinde ngisho ngithi ube nosuku oluhle baba uNsibande. Usiyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.